Ngizizwa ngingaba necala mangathiwa ngize ngiyahamba emhlabeni ngingazange ngize ngifakaze ngoShembe ngalomlomo wami. uShembe lo hamba ngenyawo zombili, uShembe lo okhulumayo, uShembe lo ophefumulayo. Umprofethi lo mina sengambiza ngoNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yakhe, yabona. uShembe wathi ngomunye unyaka ka-2017 ngilapha eKhenana ngafike ngacela umsebenzi ngo-R2.50. Ngathi inkosi ngicela noma ngabe yini ngoba kubuhlungu ukungangeni lutho ephaketheni, yabona. Ngacela lokho kuphela ngoba masuphambi kwaShembe kusa ngokunye, yabona. Kumnandi masuka sikhomenta nje la sibhala noma yini ngoShembe, kodwa masuphambi kwakhe kuphela yonke into kade uyicabanga, yabona. Ngathi mina Shembe ngicela umsebenzi, yabo. Ngakhohlwa nanokuthi ngiyashesha ukuchama mangilele nomuntu esifazane. Ngangalibika lelo daba lolo, yabona. Ngathi mina Shembe ngicela umsebenzi noma ngabe yini inkosi yamakhosi, yabona. Lwaphenduka unyazi lwezulu langibuka, yabona. Lwaseluthi inkosi ikubusise, yabo. Ngasukuma ngahamba. Nangempela kuphelanga isikhathi singanani ngayithola le noma yini ebengikade ngiyicela, yabona. Ngithe ngiyitholile le noma yini ngajabula ukuthi inkosi sekungcono sekukhona sekuzokwazi ukungena ephaketheni lami. Ngathi ngilele ebusuku la ngibona khona ukuthi uShembe lo ngiphelele itoho ngempela akuyona inhlanhla nje ehamba emoyeni. Ngiphuphe sengazi ukuthi kufika unyazi lwezulu kumina luhamba nalomphathi owesiphethe kulelo toho lelo, yabona. Luthi unyazi lwezulu sizokurejista namhlanje, yabona. Nangempela mangifika kuseni emsebenzini amaphepha asebekiwe umphathi uthi sizokurejista, yabona. Ngabona ukuthi uShembe ubengipha lo msebenzi lo. Ngiyakulento yalobhuti ke lo njengoba ebeboshiwe ukuthi ezinye izinto singayibuka eduze, yabona. Sibuke ngamehlo okujula, singayibuki ngobungani nokungazi ngento yakamoya. Uyabona lo muntu, uyabona ukuthi lo mshumayeli lo kaShembe uyabona ukuthi ubefihliwe, hayi ngoba ebeboshiwe kahle kahle, yabona. Ngoba mawulandela impilo yakhe abeyiphila kubo uyabona ukuthi mhlawumbe ngaba kasekho emhlabeni, kodwa wathi uShembe hamba uyojeza, hamba uyolenga lapha esiphambanweni ukuze uzobuya usu-right, usubuyela endaweni e-right, yabona. Uyambona umuntu obefihliwe ukuthi lo muntu kahle kahle ubefihliwe ngoba lo mshumayeli njengamanje usezophuma shumayela izwi laShembe, ababaze ubukhulu baShembe. Ngiyacabanga ukuthi naye ubeselahla ithemba, kodwa njengamanje uyabona ukuthi ayaphenduka amatafula, uyabona. Mhlawumbe ngaba kasekho mawulandela isimo sakhe senhlalo yasemuva, yabona. Ezinye izinto kumele sizicabange eduze, kumele sizicabange kude. Asinankinga-ke nokuthukwa, kodwa uShembe sizofakaza ngaye ngoba siyambona ehamba phambi kwethu enyathela ngenyawo ezimbili engumprofethi, kepha sesimbiza ngoNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yakhe enamandla esiyibonayo.